Hawele thonga lami, hawele thonga lami, hawele thongo, we thonga lami, hawele, hawele thonga lami, hawele thonga lami, hawele thongo, we thonga lami, onama ngizenza, ngenziwa bakithi, abakithi abangasekho, we. Awu Duma moto yami kodwa ungangilahla kanjani nje kulesi simo engibhekene naso? Awu ngiyakucela. Ngiyazi kona ukuthi bengingasakunakile kodwa ke ngicela ukuthi ungisize kulesi simo engibhekene naso. Baba ngiyakucela ngicela ungisize. Ngiyakucela Duma phela imoto yami. Awu ngiyabonga baba bengazi ukuthi wena ngeke la. Kuzobuye kulunge ungalahli ithemba kuzobuye kulunge ungalahli ithemba. Hawu siyabonana ndoda. Awu molo mhlonishwa unjani? Sikhona ndoda njani? Hayi siyaphila muntu omthetho. Ya ndoda. Eh indoda eqhamuka iqamagalane kanje kwenzakalani? Eyi konakele la muntu omthetho ngiyaphuthuma kahle kahle indodakazi yami iqeda ukuthathwa i-ambulance khona manje nje isimo sibi lapha ekhaya. Eyi kwakubi lokho ndoda. Kwakubi. Kodwa kodwa uqamagalane kanje ndoda. Awu ngixolisa kakhulu umuntu omthetho kona ngiyazi ukuthi kuyiphi ukuthi ngigijime kanje kodwa ke sengiyathembisa ukuthi ngizohamba ngesivinini esivumelekile. Hey ndoda ngeke akulungile ndoda into oyenzayo. Awungibonise iy'ncwadi zakho wena mnumzane. Hawu eyi yazi ngiyikhohlwe endlini umuntu omthetho. Ngiphume sengiphuthuma nje ngenxa yalesimo esibenzakalele. Ah, hey ngeke ndoda. Ukhohlwa kanjani incwadi incwadi ibaleki kanje ndoda. Ngoba phela emgwaqweni izolo ezifunakalayo incwadi misikuvimba la sifuna incwadi. Manje ungenazi incwadi iphethe incwadi imoto uyagijima. Ndoda imoto yakho yona ithelile nje yona imoto yona. Ah, wendoda. Hey, wendoda. Yonke into yakho nje iyinkinga ndoda. Amathaya emoto anenkinga, wena incwadi oyiphethe uyagijima ndoda. Ndoda kanti kwenzakalani ngawe ndoda? Awungitshele kahle wendoda. Ngixolisa kakhulu umuntu omthetho. Le moto akusiyo imoto engiyisebenzisayo. Imoto engiyisebenzisayo isanenkinga kwamanje. Le nje imoto eyihlala. Nale ineyinkinga, shuthi nale ineyinkinga, nale ineyinkinga. Zonke ineyinkinga imoto zakho ndoda. Ah, ngixolisa kakhulu umuntu Hayi, ngeke ndoda. Nami Ngeke kube ndoda. isimo nje esiphuthumayo esidala ngisebenzisa. Hayi ngeke ndoda, ngeke. Uma ngekho incwadi ndoda ngizofike ngikuthathe-ke ndoda ngihambe nawe. Umuntu useyaboshwa njalo. Hayi ndoda yokhuluma phambili ndoda yonke iy'nkinga zakho nazo. Sengiyakuthatha mina. Ah, ungalahli ithemba. Ah. Sizwe, Sizwe, please answer your phone. Phendula ifone, Sizwe. Ubani futhi manje lona? I don't know this number. Hello? Wena ukuphi Sizwe? Eyakuphi futhi le number oshaya ngayo? Ini kusukela nini usuboshwa wena manje? Hayi Sizwe kanti kwenzakalani ngempela? Khokha phela le mali abayifunayo bese uzalana sakudinga nendodakazi yakho. Okay kulungile Sizwe hlala lapho ngizobona ukuthi ngenze njani nangu udokotela eqhamuka. Next please. Dokotela ngiphuthuma injani kodwa indodakazi yami iyaphaphama kodwa. Calm down Mrs Khumalo. Uzoze uzibangele ukugula. Umntwana usezandleni eziphephile and senza konke kusemandleni ukuthola ukuthi ngabe inkinga yakhe iqalwe yini. How can I calm down doctor uma nani ningazi ukuthi yini e-wrong ngomntanami? Njengoba ngisho nje Mrs Khumalo, umntwana usezandleni eziphephile. Sesiwenzile onke ama-test, sesilinde imiphumela nje. Kusasa nakanjani sizobe sesazi ukuthi unani. Ngingakwazi kokungenani ukuthi ngimbone. Unfortunately, we cannot allow anyone ukuthi angene ambone. Kuze kube siyazi ukuthi inkinga yakhe yini. Engingakunxusa nje kuwe okwamanje ukuthi uhambe uye ekhaya uye kophumula ngoba ngeke kusize ngalutho ukuba khona kwakho la. Ngiyacela-ke kodwa dokotela uma ngabe kukhona okwenzakalayo noma ephaphama ningithinte ocingweni. Kulungile, ngizokwenze njalo. Hamba-ke ngingaze kutholele nawe umbhede la esibhedlela. Ngiyabonga kakhulu. Hawu, next. Ungangilandela. Hawele thonga lami, hawele thonga lami.